Siyawamukela TV yakahamba phambili iGuluva TV. Qala ukwenzela ku subscribe, share, comment, like. Asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi kubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazi ngene kwethu. Unikelela ngenkomo Ayanda Msweli laphana ke kade hambele enye inyanga yaziwa ngoProfessor Godos. Ngana wethu uzoqala ithi ukuba inde kancane le video bazoqala bethi kulanda indaba kodwa ke uProfessor Godos uqinisekisile ukuthi Ayanda Msweli uzomnikezela inkomo. Ayanda Msweli bese buza ke ukuthi ngempela uqinisekisile ukuthi inkomo leyo engezokulimaza umuntu engezokwenzeka lo cha wathi uProfessor Godos uyaqinisekisa ukuthi impela inkomo ayizukuba nalutho abantu bazodla nje wenza ukuthi abantu babe attendile noma abantu ababe singathina lesikhathi bedle. Mayithanda Ayanda Msweli futhi akasho enye yezinto ayifuna. Ngane wethu ngaphandle kwesikhathi sakho ngisongenzela ukuthi mangabe kunomuntu ojahile kodwa ke abe nesithombo ukuthi ivideo ikhuluma ngani sixhuma hlale kuyona ke ivideo yakhe Ayanda Msweli naye ke Professor Godos. Ngiyaphila ngiyajabula ukubona nje. Hey. Nguwe lo? Yimi lo. Ngifuna ukukuzuma ukuthi le cross isakhona. Nayi. Uyathaliselela na. Hayi ngifuna uqala la. Hawo. Hayi le ndala la akazisetshenziswa. Mana wenzani ngempela wegodo ukhuluma into yangempela manje phela angisenendaba nami manje nje ngiqinisa wenzani la Mana mina ngiyenza umsebenzi wani umsebenzi obunyanga lobu wena wangithwasisa wathi uyangithwasisa ngiyakuthwasisa manje. Hey wenzani Mami gwenya angiqala ngikuxhawule hayi ngizongena ibhakela ngiqala ngikuxhawule kanje ayathanda ukuguqaba bese nawe nondodakazi ngimthathele. Thank you Ngwenya cha ngifika lishona namhlanje ulwesingakho ngifika lishona ilanga manje ngizokumema lapha kune golf day uyalazi igalofu. Hayi igalofu mfana mina phela mina ngizokuchasa mina. Ungichasa ngani ngemuthi lalela phela kulona ibhola lelo kufuna kumuthi umuntu lalela mina angifuni umuthi lalela mina ngizokunikeza inkomo akusona isiteka dlalela inkomo lapha mana ufuna ukunikeza inkomo phela lana la nginebhusha lana ngizokunqomela inkomo uyibona. Hayi ngeke ungenqumi ize sinqunyiwe cha phela ngifuna mina kuwe mhlambe kuzoba kudliwa noma kuzoba bese lalela phela ngiyayisaba phela into yakho lalela into yakho ngiyayisaba ngeke angibizele umama ngale no mazungu bangibezela ukuthi nangu sokufike maye mana ngwenya uqinisile ukuthi ngegalofu ngomgqibezo nginenkomo ngizokunika inkomo mina wena uzoyinquma ukhona isikwe yonke into uhambe nayo yonke isikiwe awuzukufaka mali ngizokunikeza inkomo ikhale uyibona bese emveni kwaloko isindwe iqedwe. Manje abantu bazoyidla kanjani inkomo inyama yenkomo esuka kuwe? Hayi bazoyidla phela mina angonomthakathi kuba ngimthakathi ngabe ngithakatha abantu. Hayi ngakubamba ukuthi unakho lesibo. Inkinga laba small boy ilaba ngibamba laba bonke abantu bahlakaniphile kade bahlakaniphanga. Mfowethu yazi mfowethu Africa my continent yazi ngempela. Ngine golf day uzonginika inkomo? Wena ngicela ukuthi udriver wena sizoyinquma phambi kwakho ibuke sifake emafrijini emveni sesifake emafrijini isikwe uhambe nayo ifake lapha emotweni uhambe nayo bayodla abantu laba bazoba bazibukeli. Mfowethu angifuni ukhipha imali thenga inkomo. Africa my continent, Africa my home. Nangu lo baba lo. Usho lenkulumo. Yazi manje ngizulisa ikhanda yazi lento angiyithembi. Lento yakho mbe ngakithembi. Inkomo yangempela. Inkomo hayi le nkomo yalabafishana
phela mina na uzozibona inkomo phela mina ngifuyile Zingaki inkomo? hayi inkomo mazihlangane zonke zengaphezulu ngicabanga ngigcine eziwu-200 nami ziya ku-300 Mana akangifuni ngwenya uyixine uthi ukhipha inkomo uthi ukuthi manje kufanele lapha sisiyajabula sithi sisadla vele kufika isikebhe. Ngeke sifike isikebhe. Asifuna ukushaya phansi kwey'nyawo thina siyoshaya igalofu. Ngampela ungayixini mfowethu. Angidlali mina into ebhedayo. Into ebhedayo into enobulili ngaphakathi angidlali. Awuyidlali. Mina angidlali. Mina angidlali. Wena Inkomo izophuma esibayeni sakho. uzosibona yophuma lapha esibani sami ibhaliwe J Kizio M. Kizio M. Yes. Shooting attack. J Love. Oh ifakula inkomo le. Ya ngishayela. Istika. Uyayazi namakoti. Ngihlala kuye lapha. Uma futhi ngifuna ngibuya ukuthathisele ngibuya nginquma iphoko nazi. Khona la. Buya nginquma iphoko ngithathisele ngayo. Hayi ukuthi uzoyithenga. Angithengi ngifuyile. Kanti Ngisho isihlapho ngakunika ngifuyile. Ani ngiyakutshela kathi konithini? uyaphupha. Angiphuphi. Angifuni lapho ubuye lapha kubani lensizwe yosibalo wakhe sasenawo la. Uncwane. Angifuni uye kuncwane lapho uzothi manje yade sekufika umswe lapha ngamthembisa into engenayo. Hayi uncwane Angifuni umfowethu wena. Faka ingane wena. Mfowethu. Siyafaka ngwe. Faka mfowethu. Ba. Siyabonga mfana wethu. Iye lapha elumzanini lapha. Nishintshe imali la. Nikwazi ukuthi nishintshe imali. Sikwazi ukubingelela ingwenya. Wena Lo ngaqala umuntu hlale phethe 200. wena Kanti ipengabi leli qhawe. sorry kancane ngicela ngishintshele lapha o200 Iqhawe ipengabi. mana ba 1000 Kanti thina sisebenzana. yebo 1000 ngifuna ukunika Yabona Ngebanele. 1000 le mali lekumina uphe anami le mali. Ngoyedle ngihlanganise phela onyaka. Uma bangaphezulu kwaphezulu. Naw usuyihlanganisa usubala kuphe slip ayikho. hamba lapha Umuntu oyiphethe. Wena. Wena. Qawe hlala phansi Mhlamba amaphepha kasosobana nje. wena Nanti ibhakede. wena Wena. 1 2 3 4 5 ngwenya ngalo 1000 ngiyakunikelela ngithi mina ngwenya hayi doda ukhulu kube mkhulu mfana Yabonga wena. Yabonga mfowethu. bese uthi lo 600 lo ngwenya kandodakazi Mfowethu. Cha phela ngoba ngasayisebenzisa le yakwenzakalanga lutho. Sengiqala ukumethemba.